It's about to go down. Wengane zawethu sanibonani. Ngiyaxolisa ukwenza le video. Bengakuqondile ukwenza le video but sekuyangiphoqa ukuthi ngiyenze. Ngizonichazela ukuthi kungiphoqa ngani. Futhi bhaka, awuyibambe la. Bese kuthi wena mfana wena ukuthi uMax makhanya. Ayibambe ngapha. Right. Futhi omdala ubhaka, ngiyaxolisa ukwenza le video. Le video bengaqondile ukuyenza. But okugcina sekungiphoqa kakhulu ilo mfana wakho lo mthumayo, lo mbhadarayo ukuthi ephusha ibrand yakho. So ngifuna ukuthi nginakho ngimbonisa ngoba ufuna ukuboniswa phela iphuthu uyalenza unganakile. Ubhlungu ukuthi ubhadara imali, ubhadara ukuthi umuntu enze umsebenzi omqashele wona bese ehluleko kwenza lo msebenzi loyo. Lo mfana lo une-enga yokuthi ngibhizi ngaye kulezi nsuku lezi. That's why izogcina semosha ibrand yakho bhuti omdala. Ngiyakuthipha nje la. Ngizokuthipha kule video le. Right ke bhuti. Uma ungabe ukhipha imali, usuke ulindela ngithi ama result right ngalowo muntu osuke umbhadara. Yini oyigena kulo mfana lo? Bhuti pendula. Yini oyigena ngalo mfana lo? Bhuti omdala. Ngiyazi ukuthi ibrand yakho isebenzele wena uyifanela no babudokotela nje wena kahle ukuyilevel yo babudokotela wena awukho kuyilevel kakhehlelezi uyilevel kadokotela njengoba ukulevel kadokotela ke kufanele ukuthi siniphushwe niphushwe but engifuna ukuthipha kukho wena uthathe wakhipha imali wayikhiphela umuntu wrong. Ngiyazi ukuthi lo mfana uyambhadara each and every week uyambhadara imali engango 10,000 downwards yabo. So ukhalela mina ke ngikhalela imali yakho ukuthi njengoba ubhadara lo mfana le mali ayincane le mali uyibhadara lo mfana kulo msebenzi wathi akawenze but yena uyamhlula nomsebenzi sengizokuthipha ke mina. Ngizokuthipha ke mina bhuti omdala. Ngicela udilize lo mfana kulo msebenzi lo. Umdilize. Uyazi bhuti omdala ngoba ngenza le video ngiyazi ukuthi mhlawumbe uzothi uDubula what but enhlizweni yakho uyazi ukuthi uDubula ukhuluma iqiniso la. Diliza lo mfana kulo msebenzi lo owathi akawenze. Ngicela ukuthi bhuti omdala mina ngizokuthipha nje for free bhuti. Ngicela ukuthi ufake uAlabasta. uAlabasta ngaba idefender loqayina egameni lakho kuyibrand yakho. Uthatha uAlabasta angazi bese thini leli gama bese kuthiwa Zwane. Alabasta Zwane inkosi eyitabani. Alabasta Zwane uyena umuntu ozodefender ibrand yakho bhuti omdala. Ukhiphe lo mfana. Into ke yenza ukuthi ngisho kanje. Khumbula bhuti omdala kuyashisa. Isama njengamanje. Njengoba kushisa nje into enothayila nje into ehlangene nothayila iyashisa. Ngisho imondo nje la iyashisa. So which means nengqondo izoshisa. Ubuchopho buzoshisa. Let's why izogcina sangana kanje. Izolo kune video ayenzile wastisha ivideo yami. Ebengiyenzile bhuti eqondene nawe. Ebeyenzile. Hayi wakhuluma man. Uyabona ukhulume more than 10 minutes but angimzwanga uthini. Into engizule nje uthukana noDubula. Wena Dubula uyahlekwa koSantini. Ayi Dubula uyaphapha mfethu uyaphapha mfethu Dubula umfazi man hey. Dubula umfazi uyisifebe. Unondindwa Dubula. Uyisifebe wena, uyilesifebe lesi esahlulwa ngisho umende, uyisifebe Dubula man. Yes. Awuyaphapha man. Ifebe iphapha njengawe Dubula. Ngithi izinto eziphapha njengawe ononkroyi, onondindwa, uyafeba Dubula uyisifebe. Hey mqokuseni idilozi lakhe ningakhohlwa ukumfaka iphedi lo muntu ngoba nokumenza uyamenza ayiDubula uyamenza man. Awuyamenza man ngomlomo wakho man hayi. Sibonile ivideo kaKhekhelezi exolisa kuKing Bhaka esarenda kuKing Bhaka ezembiza ngenkosi. Simbonile uKhekhelezi ezembiza ngenkosi uKing Bhaka evuma ubukhosi bukaKing Bhaka. uKhekhelezi simbonile. Ivideo kaKhekhelezi ebiza uKing Bhaka ngenkosi sinayo. Ivideo kaKhekhelezi esitshela
ukuthi uKing Bhaka how powerful he is. Eze ethi isalukwazi simbuzile sathi ungakanani wena kunalomuntu othi uyolwa naye. Sinayo leyo video leyo. Dubula yeke ukusiphaphela Dubula. Ayis. Unesidina man, hey. Awunesidina. Hey. Ay. Yini alikubhebhini kahle leli shangane likubhebha la eKempton Park. Ngoba ukhekhelezi kuwe wayefuna umdidi. Uyabona? Njoba akubhadala nje ukhekhelezi wayekufuna umdidi wena usucabanga ukuthi usumfazi wakhe. Ukhekhelezi unabafazi uganiwe. Wayengafuni ukwenza umfazi wena Dubula, wayefuna ukubhebha umdidi phela. Uyabona? Wayefuna ukuthwala ngawe akubhebha umdidi bese yadlula kuwena. Waqeda ukhekhelezi umsebenzi ayizokwenza kuwe. Manje usuloda umnamatheleke manje ukhekhelezi usuloda umnamathele. Usuza uthini? Uthi asize kuwe khona uzohamba uyosikhombisa emzini kaKhekhelezi koSanthini. Wawuyokwenzana emzini kaKhekhelezi wena? Anoyingane zakwethu sanibonani. Ake sizwe naye le ndoda uxolani ngcobo. Yeah. Ethi le ndoda Dubula ngicela ukubuza lo bhuti okuthiwa uMax Makhanya uyaphila ngempela. Wayesefaka ama question marks. Wasethi ayingeke. Bafowethu kungizwisa ubuhlungu ukuthi indaba kaMax ngiyazama ukuyikhuluma la ka TikTok but kukhombisa ukuthi akekho oyingena indaba kaMax. uMax uzolimala. Kungiphatha kabuhlungu ngoba okumnandi kakhulu uMax uyazisho ukuthi ungapi. Ethi ungasembumbulu esho neyitrada kakuzo futhi lapha embumbulu. Ngiyazi ukuthi bakhona abantu basembumbulu la hayi ukuthi abekho. Ikhona ihlobo likaMax la hayi ukuthi azikho. Bakhona abantu abasondelene noMax la hayi ukuthi abekho. uMax sezwa kuthiwa akaphilile ekhanda. uMax washa waginqika nemonto walimala ikhanda leli lalimala ikhanda leli. So la ikhanda nje unothayela uMax. Mawungathi akathi nje uMax uyozwa ukuthi qa uthayela qo uthayela. Okhomba ukuthi ulimele la ngikhuluma ngoba bakwethu ngidelela or mhlawumbe ngoba ngihlekisa ngaye. But ngikhathazekile ngendaba kaMax ngoba uMax uzofa. uMax uzofa ebulawa uTikTok ingane zakwethu. Bese qala kulokhu kuthiwa rest in peace awungoMax kodwa uMax ebebukwa enza lezi zinto zakhe ezenza ngesibomo into zakhe akekho akamkhuzayo bonke abantu bayambuka. Angazi mina ngempela ukuthi kanti uMax akana ihlobo akanani abantu abangamkhuza. uMax uzofa uMax ingane zakwethu uzofa uMax. Ngoba inkinga yakhe uMax unalento la ekhanda yokuthi akekho umuntu azomtshela. Unaleyo mentality la ekhanda ukuthi akekho umuntu ozomtshela uMax. Embumbulu kuneyinduna ezeyigodi kunamakhosi kunawo bonke kuneyinsizwa kunani akekho umuntu ongekho embumbulu ngoba kuphila abantu khona. Kodwa uMax bayambuka kwenzani. Akekho umuntu angamthuka uMax. Kuyisilo samabandla ubayede ubuya kuso wasigibela ekhanda la uMax. Wasigibela ekhanda njengoba sihlonipha ngaka nje isilo samabandla wagibela la ekhanda laso uMax. Wasithuka isilo sethu. Kuningi engakubala ngoMax. Kodwa bathula abantu bayambuka. Kubhlungu bakwethu into esibuka yenzeka kulo TikTok wethu esiwuthandayo ngoba egcineni kwakho konke sizoluza abafowethu la ngalo TikTok siluze ihlobo zethu ngalo TikTok ngenxa yokuthi abafuna ukutshela. Bakwethu ngiyacela namanje ngicelani izameni ukubonisa uMax nikhuze uMax ninenisondelene noMax ngoba washo wathi akekho umuntu azomuzwa. Khuzana uMax uzofa. Njengoba ekwazi ukutshela uBobo nje emehlweni ngoba uBobo bese ICU nje ethe ngathi ngafa noma ngathiwa bayabomqedela yena ngajabula kakhulu lapho. Kusho ukuthini lokho? Umuntu mawunjalo. Bakwethu enisondelene noMax Makhanye. Ake nikhuzeni uMax. Ake nimkhuzeni uMax bantu basembumbulu niyasiphoxa ngoba uMax
alento akayenzi phela private uyenza public lento le ayenzayo kodwa instead ukuthi nimkhuze niyambuka ngoba ngabe niyamkhuza sezwe ngathi no ukuthi uMax unothayile ekhanda asimazi uMax simazela la ka TikTok sezwe ngani ukuthi unothayile ekhanda phone niziwe yini ukuthi nihluleke ukukhuza uMax maye ngabe nibone ukuthi uMax uyaphaphalaza ngisho ngathiwa uzwa kanjani akekho umuntu owehlula ukuthi kuhlalwe phansi naye ebonisa umuntu ngisho ngathi uyihlo ngandlebe enjani bakwethu ake ngikhuze uMax uzofa eshiya abantwana bakhe mina ngiyamthanda uMax ngimthandela khona lokhu kusangana kwakhe ukuthi ngoba nje akaphilile kanti hayi ukuthi ngalokho sengiqonde ukuthi akadelela abantu bafowethu ngicela ukuthi bantu basembombolo ngenelelani odabeni lika Max uMax uzofa kulokhu kuhlekwa kanje ngoba kuhlekwa nje kuthi uMax wenza kahle kukhona izinsha nemgodoyi emvunayo ukuthi uMax wenza kahle elwele enye indoda yale enkandla ngoba kunjena nje uyalwa ulwele indoda yale enkandla naye ayimkhuzi le ndoda yale enkandla ayimkhuzi naye njengoba edelela abantu ngalendlela nje khumlani ingane zakwethu ukuthi ubaba ngobe lapha eICU nje unezihlobo unabangani unabafowabo unamafriends akhe amthandayo angafuni ngaye so njengoba lo mfana ekhuluma kabuhlungu kanjena nje kuthini kini ngoba yena akakuboni yena uMax lento le uzofa uMax ingane zakwethu uzofa uMax wemfowethu uyabona ngoba ubhalele comment nje mfowethu nami ngikhathazekile ngale ndoda le ngoba siyamthanda nje ukuyibona ezihlanyela hayi ukuthi edelela abantu ngalendlela ngoba ufika wenza ivideo yokuqala ekhuluma ngonakho ngobobo qede lapho ayidelete akayidelethanga uyibekile wasesuka lapho ayibona ukuthi ayinakho abayi-attend abantu kakhulu wayesenza isibili lesibili akathenga athi ngafa khona bakuthi uzofa uMax bantu basembombolo uzofa uMax ingane zakwethu bazombulala abantu uzofa uMax Nazaretha ngiwathuka ngiyaxolisa kunyazi lwezulu mana womfana mana angifuni le ukuthi siyithathe ngokusineka nje angifuni sisinekelele usuyaxolisa namhlanje engani wena wathi awuxolise nje wathi nilalela abantu abawu3 la emhlabeni wakhohlwa uNkulunkulu wakho akulethe emhlabeni umama wakho nobaba wakho wathi nilalela abantu abawu3 ongebona ngisho umndeni wabo ongebona ngisho ini usukela abantu nje basemzini yabo uzothi ulalela bona bo3 bayakwazi ukuthi wakhandwa kanjani wathi ulalela ukhuzani ulalela ubaba Jacob Zuma ulalela ubhaka uxoliselana namhlanje baba yini lenza ukuthi uxolise namhlanje lalela ke baba ngifuna ukukutshela nje kahle angifuni futhi ukukuthethisa ngunikeza 24 hours njengamanje ngoba ngenza le video nje u10 past 9 ngoba ngenza le video kusasa after 10 kusasa ngiyadedela mfowethu ifayila lonke lokuthi uzofika exoliseni nje kwenzakaleni ngakufonela mina ngakutshela ukuthi wena uyafuneka endlunkulu wathi wena akho umuntu ozokwenza nix ufonelwa yimi ngathi cha ndoda sondela endlunkulu xhumana no Dr 3 second awathi wena uxhumanele no Dr 3 second kunjani namhlanje siwazi ukuthi mali zoxolisa wena engani wathi uxolisa wena lalela ke baba ngiyalidedela lonke ifayila lakho ukuthi uzofikela axoliseni ufike kanjani uyafuneka endlunkulu baba ngimbonge futhi ubaba uDr 3 baba Dr 3 second ngiyabonga baba ngingavumi nozulu wobaba mkhulu no angazi ngabala ngithini uzulu wonke ngingavumi nawo ngiyabonga Dr 3 second ngibuya ngibonge futhi kuye baba Dr 3 second ngingavumi nebandla lakwaShembe lamaNazaretha ngiyabonga baba ngingavumi nalezi zinto ezothu ngiyabonga baba ngingangaweke mnumzane lo nothayile ekhanda ngathi kuwe sondela kubaba uDr 3 second ngiyibona lento yakho ukuthi iza kanjani wayitshela ukuthi wena uyinkunzi angithi kade wenza ivideo wena uthi wena uyihambela wena awunankinga wena uyazi ukuthi khona bakulandelayo wathi kunjani namhlanje nginginikeza 24 hours baba ukuthi wenza ivideo usho ukuthi uzuxolise kwenzakaleni bese kuthi uma kusuka lapho uhambe uye kuBobo uyoxolisa lamasimbo wawasho ngoBobo recover Bobo recover mfuka mhlongo ubuye ndoda uzoyilwela impi zakho ngoba
baningi abantu abacishe bangena emasimbeni ngalento yakho yokulimala kwakho. Buya ndoda uzoyilwela izimpi zakho, buya mfoka mhlongo, buya nje manje recover baba. Ubuzo ibambela izimpi zakho. Bese uyabuya lapho uya kuBobo. Yazi khonto ongayazi weMax ukuthi mhlawumbe ngiyayazi. Wagcina nini embumbulu la uhlala uthi ungasembumbulu khona. Lalela baba. Wena washaya umama wakho wena. Ushaya umama wakho umshayelo ukuthi umama wakho uthi wena wadla imali zakho zakaRef. Uthi wena wadla imali zakho zakaRef. Kusho wena. Umama wakho wamshaya wambeka isandla. Qede lapho wazoduva la emkhukhwini eRandburg. Wena wazoduva la emkhukhwini eRandburg. Wagcina nini ekhaya la uthi kusembumbulu khona. Wagcina nini? Umfana onjani okwazi ukushaya uNkulunkulu wakhe esemhlabeni embeka isandla? Umfana onjani? Angithi njengoba uhlala uqamba amanga nje lokuthi ungasembumbulu ushiya itrade zakho uqamba amanga ngoba vele uyazi ukuthi awusekho khona usuwabhunguka wabaleka nakhona wawukade vele ufike ngomama wakho kulo yamuzi loyana umama wakho la gana khona qede lapho usiwazi ukuthi umama wakho kumele ufike umjikele kulo yamuzi loyana umbukanise nezwe umbukanise nalo yamndeni loyana owakhulela kuona qede lapho uhamba uyoduva la emkhukhwini eRandburg. Angithi siyazwe ukuthi la enakho la eAlex anganoma iAlex shopping center or imall yana la osebenzela khona eNetbank. Sabathi angikwazi lokho. Ngangawe mnomzana. Max mina ayikho into engayazi ngawe. Ayikho into engayazi ngawe. That's why ngenza ubuntu kuwena ngathi mina ndoda. Sondela ku Dr. 3 second. Lento yakho ngiyayibona ukuthi iza kanjani. Wathi wena uyinsizwa wena. Namhlanje awusayona insizwa. Awusayona insizwa namhlanje. Shame on you. Lalela ke baba ngifuna ukukhuluma kude namhlanje or kakhulu namhlanje. Ngithi kuwe ngunikeza 24 hours ukuthi sifike kanjani ekutheni uxolise. Angihleki nawe futhi angisineki nawe. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi mawukhuluma ngoDubula ukhuluma nobani. Angithi uyazi wena ukuthi maxolisa kumele ukhiphe inkomo. Namhlanje usukhohliwe wena lokho. Wachamela phekwaShembe, wachamela phekwenkosi yamaZulu lesihloniphayo uba yedwa uNdaba ezithe. Wena wazo ukuthi kumele umchamele umzombiza stepfather. Who are you? Who are you wena okwazi ukubiza inkosi yethu njengamaZulu esihlonipha umhlaba wonke uzombiza ngokuthi wena uStepfather? Who are you? Angihleki baba. Angijiki futhi. Ngithike kuwe mina. After 10 kusasa ngolesine ngiyidedela baba. Angisasineki nawe angidlali nawe. Mhlawumpeni bengikwenza ngibuye ngufihle. Angisadlali nawe. Ziyakhala impela ke manje. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi useless kanjani wena mfana. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi useless kangakanani. Ngifuna ukuthi indlunkulu ikuhle. Ngifuna ukuthi uyibandla lamaNazaretha nenkosi yamaNazaretha ikuhle mfana. Qede lapho siye kwaMhlongo. Siye kwaMhlongo. Phimisela amagama akho owawasho ukuthi uBobe ngathi ngafa. Ya recover mfoko kaMhlongo. Wa recover mfoko kaMhlongo ngicaba sesikhohliwe. Ungakhohlwa baba. Ngicabanga ukuthi isikhathi yasibona. Kusasa ngo 10 ngiyabuya baba ngizodedela lonke ifayila lakho ukuthi uzuxolise nje uzufikela esikhona namhlanje kwenzakaleni. Ngizolokhu ngimile ngithi Dr. 3 second. Dr. 3 second. Siyathokoza baba. Siyabonga baba. Igebengu ezifana nalezi uyiveze obala. Ucabanga ukuthi lona la emhlabeni nje uyazenzela la. Angithi wathi singamangoni wena. Wathi singamangoni wena. Angihleki baba nawe futhi angisineki nawe. Ngifuna ukwazi lokho. After 10 kusasa ziyakhala baba. Ngunikeza 24 hours ukuthi wenza ivideo utshela abantu ukuthi uzofika exolise nje kwenzakaleni. Otherwise ngiphethe list baba. Mhlawumbe ngicabanga ngiyadlala. Ngiphethe list yakho. Petty list yakho mfana wami. Ufuna mfana wami ukukhombisa ukuthi useless kangakanani. Nona mfana useless wena. Ivideo yami yozibe yinde.
ziyakhala baba. Ziyakhala baba. Kusasa after 10 nginawe mnumzane. Thank you, bye. Sani uzama ubawolengisa abazofela ubala. Nibe zitophunga nibe ziphuphu. Msundi yazidla. Ngitshela mina ke manje. Kubalekile kakhulu ukuthi nopheniphelwa amatoho enwazamayo. Khohle impilo zenu ungakwazi ngisho ekhweni lakho. Ulobola wenza yonke into uhamba uvika abantu ungazi uhambe umcimbi ngoba nemicimbi asiniboni ngamakhwala kula kuyicala lokho ukuthi uzamuze zizizona yona ingane ihlala ngcwele kulomne lokho aphinde kwenze futhi mina ngazangithiwanga ngayithulela nje ngoba I'm a professional engingayazi into engiyenzayo ingane unobisi mina ngizokushanga impipizana yodwa uqhashe uyohlala le ujanjo stimela nengcenye ihlale le uyobonana ngobisi ukuthi le ngcenye ifuzene nobisi olula emadevini wena msunwenja mangithi ngizocwaninga mina ngitholile ukuthi mina La kuhlukana nabakwamakhanya embumbulu. Uyangiyenza ukuthi ngithini? Habe ungalisho luphinde ngoba ngihlale ngimuzwa phela uMax ethi engibiza ngomkhaya kanti phela mina ngowase Greater mina ngiyena wasembumbulu ayangathi ziyaphuma indaba mana ke Dubula uzobatshela wena nabantu noma ngibatshele mina ukuthi yini le eyenze ukuthi igama lakho ube uDubula mavava mbatha Ukwenze kanjani ngibatshele noma uzobatshela wena futhi nje asiphume zonke nje mfowethu sasiyidedela zonke